Sanibonani ninjani emakhaya. If ufuna ukuhlezi updated ngezinto ezenzeka khona la eMzansi, thanje subscribe le channel and uphinde uklikhe i-bell for ama notification. Kwi-video yethu namhlanje besikhuluma ngayo lapha uBig Zulu. uBig Zulu ngomunye ama-artist akhona la eSouth African futhi kuye beyi-actor. Sesambona nje khona phana kuZalo edlala yona lapha indawo kaSobhuza. Naku-music kuumuntu owenza kahle since afikile impela usenama hits amaningi. Khona-ke indaba enguphathele zona zakhe nalapha uBig Zulu, indaba impela ezimnandi futhi indaba ezokumangaza. uBig Zulu kunominate ngo-10 khona phana kuma-SA Hip Hop Awards and uyi-artist enominate kakhulu ethola ama-nominees amaningi khona phana kuma-awards. Ngizokubalela lama category anominate kona noma ngeke ngiwabala lonke, ngizobala nje labalekile nifunayo la kwapostile. Uthola ukunominate lapha ngaphansi lapha Song of the Year, ngayo lapha ingoma yakhe ethi imali eningi. And waphinde futhi wathola ukunominate ngaphansi lapha iBest Collab, ngayo lapha ingoma yakhe ethi imali eningi. And waphinde futhi wathola ukunominate ngayo lapha ingoma yakhe imali eningi kuyo lapha iBest Video. Waphinde futhi wanominate kuyo lapha iBest Male ngayo lapha ingoma yakhe imali eningi, which means le ngoma impela ibiyi-hit. I hope ukuthi abantu abaningi vele bayazi ke vele buyingoma ebidumile ngayo lapha nyaka 2020. So impela ke le ngoma impela imfake intweni lapha uBig Zulu, uthola ama-nominees amaningi ngenxa yayo. So ngithi asibongele inkabi, simhalalisele impela wenza umsebenzi oncomekayo and futhi ke hamba ubheka lapha nepage lakhe ubone ukuthi kuvotwa kanjani nani nani. Hayi ngithi ke danki ngiyabonga, ungakhohlwa nje ukuthi like le video and subscribe ngayo subscribe. Danki ngiyabonga.